Sanibonani. Sanibonani, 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 sanibonani. Sanibonani ladies, sanibonani ladies house. Yeah, I know ukuthi baningi abangakholwa ukuthi UMakaScelo lo uyena ke lo uzinzile ugcina wakaNkosi. Uthi nje angithi nje live namhlanje ngoba ngiyabona abanye bakhala ukuthi sebeqolwe kakhulu. Manje sebeyasaba nokucomment abathi hey fake account. I understand guys, I really do. I understand. Sesishawe kakhulu la best framer besenza zonke izinto abayithandayo lezi sibhlungu namhlanje. I want to prove the point ukuthi angidlali ngani ngikanye nani. It's just that ngeke ngaba ne problem ye phone inginike inkinga, so I have to fix it because bengafuna ukuthenga ifone entsha njengamanje because yabo le ngiyayithanda. So you know guys, I'm not trying to coma, but nje i-iPhone niyazi nani guys inento eziningi esisebenzisayo thina as you know. Angifuna ukubiza ngiyazi ukuthi mawubiza ukuthi ke bese ngazi ukuthi mhlawumbe uyachoma. Angizwani ke nokuchoma mina. I'm just a humble person nje, ngiyabathanda abantu and I love you so much guys. I-support yeni iyangikhuthaza, it keeps me going. Ngiyacela nje ukuthi ningabaleki, ngiyohlezi nginganye nani kuba khona nje leso sikhashana esincane ngisokuba nebusy ke kuyenzeka guys. Ngibusy nje kubambe ngalendlela ukuthi I can't say anything, I can't do anything, but mhla ngilitholile ithuba njengoba ngilithola manje ngiyenze njalo, nginibingelele ngiphinde futhi ngisho ukuthi ngiyanithanda and keep watching. Niqalaza lapha nako SABC1 from February. Kuzobe kune series engizongena kuyo engingene kuyona engiyisebenzayo. Ngiyanithanda kakhulu and ngiyathemba ukuthi niyibonile futhi nemovie uMnisa Mvula odlala kwi-Showmax abanawo bayicheke. Ngilapho futhi senza noSiyabonga Shibe, you know, nosibonile ngubane nje guys. Ngiyanithanda kakhulu, i-support yeni ngenze ngabona ukuthi now you know yazi thina guys thina la eSouth Africa uthande sinalo luhlukile futhi into engichaza yona aniloke nidandanisa niloke nenzela nikwenza from the heart because sikhuliswe kanjalo nje guys ukuthi umuntu ofana nawe mthande njengoba usuthanda abantu bakini ngoba you never know ukuthi uyophelelaphi. Ingakho nginithanda kakhulu guys. Kwamanje sengiyongena emsebenzini. Ngicela nje nibe nosuku oluhle. Ngiyanithanda kakhulu. Mangiphinda ngithola elinye ithuba ngizonikhombisa ukuthi ngisemsebenzini manje. This is what is happening. Khona ngizobona ukuthi I'm not lying to you. Uzinzile lo UMakaScelo aka Ebo uMasisimadlokovu and manje sengishintshile sengizobiza okunye but still lelo gama lohlezi kuyilami ngiyalithanda futhi kakhulu lingenzela igama emhlabeni wonke jikelele. I love you guys. Nibe nosuku oluhle. Ngiyabonga tholakele, ngiyabonga Bonisiwe Khemoloyi. Yes, nonke guys engingenile nabukela ivideo live video. Ngiyabonga kakhulu. So khuluma futhi ke sengiyahamba ke manje. Love you. Nqa. Ngiyaxolisa nokuthi ngithe nala ngesikhathi ngiposti ilukhuzane ipost yami. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Lento ye technology bisishaye thina sesithe ukuthi over yabo before ama 2000. Excuse. So ke kwenze ukuthi uyabhala kanti iyona izovela ibhala into ethandwa yiyona. Kodwa ngiyaxolisa ngala beniqona ukuthi nje bomnax angazi ye kanjani. Ngithe ngibona sengipostile ngathi awu Jehova ngicela ukuxolisa nje kulo ndawo Nkosi yami. Khona nje ngiremindile ukuthi sasesiba wonala manje bengaqondile ukuthi nonala bengithi nala kwilokhuzane kwi-ladies house bomnax angazi ibhaliswa yini into enjalo. I'm sorry. Nibe right ke ithandwa zami. Enthando ugcina Nkosi aka Zinzile. Love you.